One of the scholars and theologians sengihlala phansi. Uthi uDavid wahlala 9 months emhumeni wase-Abdullam. Isho ukuthini lento ka 9 months? Isho ukuthi wayesesibelethweni. Sibeletho. Khona into ekhandwa kuDavid. Ukuze angazalwe iprim. Hayi. Hayi bo. Sengiya kule ngadi uyisho. Yes. The same laba uyabona laba Losers. The same losers. uyabona kulema vagrant The same vagrants. uyabona ama misfits The same misfits. yibo ke labo kuthiwa amaqhawe aDavid. Hayaya. Ungababona bengama losers befika kuwe namhlanje Kodwa amaqhawe. kodwa lalela uNkulunkulu uthembe wena to transform them bagcine beyini bengamaqhawe. Kuthiwa omunye wabo walwa ngenkemba yaze yanamathela esandleni yangena esandleni kungasahlukaneki nenkemba isinamathele kuyo noma esethanda ukuyeka kodwa inkemba inamathele. Ukufundephi ukubamba inkemba angahlukani nayo kuze bese kufeni cave of Abdullah. lalela baba lithi iBhayibheli maliwachaza amaqhawe kaDavid lithi babe benobuso ngathi obebhubesi. In other words, uma besemhumeni wase-Abdullam, they were trained in such a way kwangonkuzi kayihleli. Yiwo lamaqhawe kaDavid othi uDavid, hey ngaze ngawalangazelela amanzi aseBethlehem eJuda. Kwasuka lapho abantu abamjoyinayo abawu-3 abangena bebafika benosizi. They risked their life. Badabule ekhanda lamaFilisti. Yini ukuthi akeke kumntungu? Oshata makarabatala bas. Mntungu. Uma kwi-cave of Abdullam, qaphela ungajoyinwa ngabantu of a high profile. Korabashata labas. Bayokujikela one day. Bapaka ngaphandle mfundisi. Ukhonza nabo imoto zabe izipake ngaphandle. Bangakholwa bobuza kuAbsalom. Absalom was joined by people of high profile. One of them, Ahithophel. The advisor. Yayithi mayikhuluma ngathi ukhuluma uNkulunkulu. Yes. The same man